Andwa inkulumo kade mina ngazwa omama ngazwa ubaba kaMjikijelo umama kaMjikijelo abafowabo bakaMjikijelo ngalala ngisho mina uMjikijelo nje uhamba mhlambe enyangeni ezazimbili ezedlule ngangathi ngikhona kwaNgubane sikhuluma ukuthi igame soyimisa kanjani ekhala ngokuthi ke asigadlane manje ngoba uyixoxa lento yokugadlana uyabo sengixoxa manje ngoba nami vele sengidiphile manje ivele manje ngoba sengihlele esihlalweni sefana ngikhiphe ezinye imfihlo ezalapha phansi lapha makusakhanda makusakhanda kabe singafi nalezo mfihlo yabo ziyakhanda izinto ayakhanda ngathukela ubala kuba waxoxa nami ngayiqhatha ngenhloso uyabona ke so sasixoxeleke nomjiki lokho kanti ufaka ingoma e-studio ngizeyetshela ike ngithi mina hey ngeke ngimgadla ngoba mhlawumbe uyangibhayizisa ngizothi ngithi mina ngiyancweka avela aqhama engancweki ethi kodwa mfana wami ngokhulisile uzokwazi ukwenze nje uzokwazi ukwenze nje ngikhumbula ngikuzala mfana yabo ngathi ngeke ngigadla kade izovela kuqondana bayazi abantu ngaleso sikhathi ukuthi ngangigadla abantu mangithi sa bese ngithi ngithela ngemvula ngithela sa owayishela ukuthi sa ebongeni zami lapho ngaba nento ethi umkhovu ungithele ngemvula Ngiya-understand ukuthi ungezomchuno ngale podcast ebeyenza izolo noMthandeni bewukuzoclearisha ezinye izinto ukuzocacisa nane-narrative bebekhona ngoMthandeni ukuchazela abantu ukuthi yena umuntu kanjani nanokuthi usuka lapho ubheke phi yini ase-achievile ama-challenges abhekane nawo nanabantu athi ukuphazamisana nabo endleleni yomculo kube sengena-ke negama lensizwa ongasekho emhlabeni yokwamaphumulo uMjikijelo kaNgubane so khona ngiyakhumbula nje uMjikijelo besacula bake bathi ukuphazamisana noKhuzani because wakubanga indawo yangizwa ukuthi ungezuphusha kakhulu uKhuzani waze washo uMjikijelo ukuthi kuyoze bekhona umsazi nangakithi ngesikhathi uMthandeni esafika abantu abamsiza kakhulu ukuthi akhule endimeni ubaba Ali Mgube kanye naye uMjikijelo wayesayifikela uMthandeni lapho enamahloni eshaya phansi kodwa ke wathola amandla ngokuthi abantu bathandela igama ethi Igcokama baliyamanisa ke noMgqumeni so okwenzeka ke ukuthi yena ekhuleni kwakhe uMthandeni kwaba ke nokungabona soline between nayo Ali naye futhi uMjikijelo kwaba khona lokho nje ukuthi bengaboni ngasolinye so ibenzima yona indlela wahamba kwaze futhi ukuthi uMjikijelo uyadlula emhlabeni kodwa ke ezinye izinto vele ayinaso isidingo ngiyazi ukuthi mhlawumbe khona i-narrative abafuna ukuyilawula ukuthi ingabi ngiyindlela kodwa ke ezinye izinto azinasidingo zikahle siyeke sihleli ngendlela ezisuke zihleli ngakhona kodwa ngoba konke okwenzakalayo ungizwe uthoyale phakathi asazi ukuthi inhloso nqangi yakho kuyini njengoba nibonile nevideo edlulile lapha uMthandeni wayese Moses Mabhida kuyigcwalisa ehlelo Khuzani nabantu abamsiza kakhulu waka art and culture nabaxhasa bebaningi lapha abiza khona abaculi aba more than 70 uKhuzani kwaba umlando ukuthi wadayiswa more than or just over 30,000 amathikithi kwaba umlando omkhulu kakhulu waqala nqa ukuthi kubonakala into enje kuMaskandi ngo-2019 uMthandeni azangene washiya abantu lapha eGoli eJeep parking lapha wababukisa imoto Fortune abantu basala bayithinta amasondo imoto bayikhotha amasondo yena uMthandeni wavumbuka kuphi egcwalisa ungayigcwalisa okuseMoses Mabhida okay igcwalisa Moses Mabhida
lehle lokhuzana wafumba wakhona ithikithi ulinikwa ubani walinikwa ungizwe lo ngizwe lo eqashiwe uMC lapha ukuthi azosiza umsebenzi kaKhuzana uhambe kahle yena usefaka bani uMthandeni ufuna ukungena ngenkani stage mayibuza uMthandeni ukuthi wayezogeza igama lakhe hawu kanjani na so kuningi ezizinto vele esizidlulile nabangazazi nabamthande after 2019 uMthandeni abayiyela izinto lezo ngoba izogcina zivula eminye imibuzo bese ngeke siyasazi ukuthi yaphela lapha siyazi ukuthi esehamba umjikijela kwasekukubi kakhulu ake sisakhuluma ngayo ngobani ngoba uswayilalela lapha khona kodwa nje izinto enjengalezo sinokuyibuka sibheke ukuthi hayi okunye ngcono bese kuyeke siqhubeke nempilo sahle ngaze ukuthi sodibona kuzayo.